ilwane njani ezihlambulukileyo. Njalo sethu uzathi macaroni is very important ukwakhe altar for God. Mthetho kubalekile ukwakhe altar wakhela uJehova. Uyazi bazalwane le series esigijima ngayo ibaleke okwendlula angazi ini emhlabeni cause akekho umuntu ofuneka aphile emhlabeni kungekho altar alethembile limvikelayo. Saphuma kuma altars ethu esasikholelwa ukuthi ayasivikela. Kodwa iqiniso lithi ahluleka lawo ma altar ukusivikela. And singabala ngikubalele last week ukuthi mina ahluleka kangakanani personally. And then when it comes to you nawe futhi kukhona izinto ongazisho ukuthi lama altars esasiwahlabela ahluleka kangakanani. But uNkulunkulu wayenayo into ukuthi uma kukhona abanye uNkulunkulu small letter G abanye uNkulunkulu small letter N small letter G kabani ka God. So labo uNkulunkulu abancane uNkulunkulu bebekhona abantu beyivusela bona. But bese funa uNkulunkulu ukuthi wonke umuntu ophilayo akamvusele yena uNkulunkulu ialtar lakhe. Azokhothama kulo sikhuluma last week sathi it release power ialtar. Kunamandla angabonwayo enze njani alidedelayo altar. Number 2 namhlanje ngifuna sikhulume ngento ethi siqala ngayo siyaqhubeka. It breaks an event of curse. It breaks the generational curses. It breaks the generational curses. Mtshela sethu ukuthi liyaphula liqashula iziqalekiso zomndeni. Bese amthethe njalo makhelwane ungayithitivate ke siyakhuluma enkonzweni. Liqashula iziqalekiso zomndeni. Now iBhayibheli lithi ke uMnoah wenze njani wamakhela uJehova ini ialtar. After esenze njani? Yebo qhubeka. Wamakhela uJehova altar wayesenikela khona iminikelo. Yes. Ehlambulukileyo. Wathatha kuzo wanikela umnikelo njani ohlambu ilwane ezihlambulukileyo nakuzo zonke izinyoni ezihlambulukileyo wanikela umnikelo wokushiswa ealtar. Kuzo zonke izinyoni ezihlambulukileyo wanikela umnikelo wokushiswa ealtar. Yes. Asamsana ke sonke wanikela umnikelo wokushiswa ealtar. Asamsana sonke futhi wanikela umnikelo wani wokushiswa kuphi khona ealtar. Ngifuna ngiqathe ikhuluma izozingene lento. Wanikela umnikelo wani wokushiswa kuphi khona ealtar. Izozingene wanikela umnikelo wani wokushiswa kuphi ealtar. Kodwa qala wathatha umnikelo enjani ehlambulukileyo. Kusho ukuthi akathathanga ama leftovers. Akathathanga ama rejects. Into ngama reject. But wathatha lokho okufanelekile okuhlambulukile. Wakusa kuphi khona akathathanga indlopho mayezemvini akathathanga uqhugayo akathathanga ukukhwehlelayo but wathatha njani okuhlambulukileyo asisho sonke okuhlambulukileyo. That is why I was saying last week I wonder ukuthi wena ufika unikele ngo10 rand ngoba unebhadi u10 rand. U10 rand akubhadi kuyafiwa ku10 rand. Because u10 rand phakathi kwemali yonke khona uhlale ukinywa nje uqinelwa ngoba nakho umncane kunabanye. U10 rand kunebhadi njalo. Undlula u200 undlula u100 rand 50 rand 20 rand ukinye u10 rand ngoba nakho wona ungakwazi ukuyikhulumela. And futhi mawusuthathile u10 rand wawuletha la phambili inhliziyo yakho nengqondo yakho kuvele kube ngazuthi unikele kakhulu okwendlula wonke umuntu onikelile. Imentality esifuzwe yona esafunzwa yona because saze ukuthi ialtar kaNkulunkulu alidingi imali. And futhi altar kaNkulunkulu ialtar lokunikezwa ama leftovers. That is why I was saying something that is painful last week ukuthi akekho buze abantu abamosha imali yokwakhe emakhaya bayimosha kwi Durban July.
abanye ade beyimosha izolo ku Durban bani ku Dandi July. And then I told you ukuthi we Durban July we prepare before time. And it Durban July net Dandi July uyigqokela ingubo hayi ka 300 rand. Kodwa it Durban July net Dandi July uyigqokela ingubo endlula ko 5000 kuyaphezulu. Inwele ifake ekhanda kuyona inwele nje. I-makeup akuyona i-makeup nje. Ufuna abantu abafana noThabile lapha nithi abakufaka i-makeup yangempela. Angazi amen ukhona la ekhaya. Nje sethu uthi uzozobhoreke ke kodwa ngeke ubhoreka kamnandi ngoba ubhoreke eqinisweni namhlanje. Now when you waste that man akekho umuntu osekwa usuwahlangana nje ku Facebook na ku status esithile ukuthi naze nayimosha imali yamakhaya. Lapho uthatha umuntu uhlele endlini kama wakhe. Akanayo indla yakhile yena. Ahamba yo waste imali over 60,000. But there is no one who complaining ngo 60,000 o waste kulezi zinto lezi. There is no one who complaining ngotshwala ophuzwa nje obasikhonza manje. Laba ban 18 kuthiwa yini kwakhona lona okuthiwa unation ubani. Khona umfana okuthiwa umfana nation. Uthi 18 ungiyekeleni angazi kunjani kodwa 18 thoma kwawuphuza kusho umfana nation thoma kwawuphuza u18 uyambona umuntu okwedelelayo noma engekho. Thoma kwayiphuza nje uyambona umuntu okuyisayo nje uthi ngibuka kanjani wena. Indlela ongibuka ngayo engathi unenkinga nami. Ugcina umshaya umuntu enxa 18. Now that 18 angazi inhlobo zotshwala. But kuthiwa mangizwa kuthiwa khona amabhodlela ohlukana no 3000, 6000 no 8000. Contact ngizwa kuthiwa kunento enjalo kunjalo. Nangu mfundisi uNkabi into uyayazi lento. Amen. Kuthiwa khona amabhodlela ohlukana nemali enze ninganyakazi kakhulu bafethu ninganyakazi kakhulu ngoba ngifuna ukuphazamiseke lesi isifunde ngesifundisayo. Amen. Njalo sethu umakhelwane uyeza ukuthi kuhlukana no 8000 ibhodlela elilodwa. Uthi ufica amabhodlela inqwabe lela. Akekho umuntu wakwa complain ku Facebook. Wa complain ku social media. I saw something enye indoda ibhizi ibhoza phakathi kwamantombazana. Yabo. Enqwaba kamantombazana ilokhu ilandile nje uyisa amabhodlela ku social media. Mase kushaya isikhathi sokuthi ihambe iswaphe 75,000. Yaphela yonke imali. Isiyakhala sehambile amantombazana isele yodwa manje siyakhala. Uyacabanga into yokusave imali, usave imali uyisavela into ethile enkulu. And then bese kufika into ethile enjengalesibuya kuyona angishayi yona bazalwane. Into yabajabula khona kunankinga nayo. But masifika ithatha imali akade uyisavela into ethile because of an influence yabantu ohlala phakathi kwabo. And mawusu uyiqedile imali akekho complainayo. Uhamba uyolala embhedeni oyisikebe uvuka uswenke ngempahla ka 10,000. Le khona manje. Ila khona abantu beswenka ngempahla bizimali kodwa izinto engama foundation abazenzile back emakhaya. Abanye babo babhizi babizwa ngamaphoza uphoza yami bawiseka amabhodlela phoza yami uphoza wami awisa amabhodlela akayondlila ingane ayizalayo. Ubani ongacomplaina ukuthi lona akayondla ingane. But when it comes to God, the old text service everyone will let into endlophu umnikelo ongahlambulukanga. Mpostoli uNdaba wakhuluma lento mama umpostoli uNdaba kule nyaka lo wathi uyakwazi ukuhlukana no 4.5 wenwele uyithenga kodwa ungahlukana no 4.5 uletha kule old ungabizwanga umnikelo. But
uguliswa ukuthi ngiyayifuna lezi ayinoli 18 inch ngiyawufuna lo 18 inch ngiyawufuna unzima kabi lo 18 inch ngeke nje ngikwazi ukuthi ngabi nawo but awunayo inhliziyo ukuthi ngiyafuna ukuya kwi-altar kaNkulunkulu nalo 4.5 ka 18 inch. Bangaka bake bahlukana nale mali othenga ngayo izinto ezithandayo. Ngoba i-sacrifice is wela khona uthi uma uyinikela kube buhlungu wena. But now sikhulumela it breaks an event curse. Now when it breaks an event curse isiqalekiso esenzeka lana isiphi isiqalekiso. uNkulunkulu wabhubhisa umhlaba ngamanzi. Ngesikhathi sikaNoah. But abantu okay wabhubhisa umhlaba ngesikhathi sikaNoah. Then kwase uNkulunkulu provide to Noah ngeyilwane zonke inhlobo zakhona emkhunjini. Azibisa mina ngikholwa ukuthi zayiqhutshwa uNkulunkulu zizongena emkhunjini ngesikhathi abantu benqaba ukungena emkhunjini. uNkulunkulu walanda izilwane. Kanti lezi izilwane ayilandayo uNoah uzothi mayiphuma akhela uJehova i-altar. Wathi mayakhela uJehova i-altar wathatha wonke okuhlambulukile wanikela ngakho. And mayiqeda ukunikela ngokuhlambulukile sambe ke mayiqeda ukunikela ngokuhlambulukile kwasekwenzakalana. uJehova wezwa iphunga elimnandi. Wayisezwa iphunga elimnandi ngenxa yokunikela ohlambulukileyo yebo. uJehova wathi enhlizweni yakhe angisayikuphinda ngiqalekisa umhlaba ngenxa yabantu. Washintsha isiqalekisa sikhiphile. Sokuqalekisa umhlaba because of an altar la breaker i-curse. Kodwa amen angazi la ekhaya ukhona. Because of your altar fuso bani. Kanti nike phela iclass lami. Because of your altar fuso bani. Tshela sethu wathi makhelwane udangerous kabi ngoba uyathanda ukuhamba without an altar wena. Ngenxa ye-altar elifuso Noah. uNkulunkulu wenze njani? Wathi angisawuphinde ngiwuqalekisa umhlaba. Yebo sambe. Ngokuba imicabango yomuntu mibi wasebusheni bakhe. Ngeke sayiqalekisa umhlaba noma umuntu ngimazi ukuthi unemicabango emibi kanjani. But because of an altar, i-altar seliyamela noma emubi. Angazi kulungile ashumayele Nkosi. Asifundise bengithi kuyabanda. Kodwa khona kuyabanda kushisa. Awu amen. Mthelo sethi thank you chawo. Mthelo sethi uzothi makhelwane ngenxa ye-altar. Mthelo sethi uzothi ngenxa ye-altar. uNkulunkulu wabreaker isiqalekiso. Okusho ukuthi even ekhaya kini ungakwazi ukubreaker kulenyanga esiya kuyona isiqalekiso sakini. Ngenxa ye-altar wenze njani? Oluvusela uJehova. La ingcebo yomuntu ikhona nenhliziyo yakhe ikhona. Now, in other words, iqaphela into ukuthi ingcebo yakhe ikephi. Ngoba uma ingcebo yakho ibhizi la ikhona, ubokwazi ukuthi nenhliziyo yakho ilapho. La uvakashisa umzimba kodwa inhliziyo ayikho la. Yebo. Angisayikuphinda ngibhubhise konke okuphilayo njengalokho ngenzile. Angisawuphinda ngibhubhise konke okuphilayo njengalokho ngenzile. Ngaqalekisa umhlaba ngabhubhisa but because of an altar nomnikelo sacrifice kusho ukuthi ngamanye amazwi kunemnikelo ekwazi ukuphakama on our behalf. Kodwa Jesu kube kuthiwa uyabona nje kwesesikhathi sangoma nenyanga ikhuluma into engezwakali nje kodwa umuzi umuntu ethi thokoza gogo. Angezwa nokuthi kuthiwani. Manje na inkonzo ifuna ngize nginigwedle ngo-amen. Mtshela sethu usimakhelwane ukhuluma amen nje akunankinga ukhuluma. Mtshela sethu uzathi makhelwane ukhuluma amen ungabi nankinga. It brings you into the covenant with God. The altar, it brings you into the covenant with God. When it releases power, i-altar lidedela amandla. Lidedela amandla phezu kwabantu abalwa nawe. 2, libreaker ama-curses. Number 3, it brings you into the covenant with God.
uhlali kusesivumelwaneni noNkulunkulu. It is not an altar where you will have that place of an appointment with God without a covenant, because when you reach the place of an appointment with God, you need to have your own covenant with God. Uthi uNkulunkulu nasi sivumelwano engisenza nawe kusukela namhlanje. So ikwenza ube ne-intimacy, ikwenza ukuthi ungasahambi wedwa, kodwa kube khona isivumelwano esikwambozile. uSathane mayelwa nawe angasaboni wena wedwa kodwa abona uNkulunkulu kuwe. Because of what the Bible, Jonathan kanye noDavid, they made a covenant, because there is no covenant without a blood, and each and every covenant is silwa yigazi. So iBhayibheli to Jonathan not David basikihlakana, and then they exchange blood. Igazi lika David la Jonathan langala wayesethi ke ngiyawubheka umhlane wakho, izitha zakho maziza ziyawulwa nami. Wayesethi nawe izitha zami uyolwa nazo. Kusho ukuthi covenant into ethi I am not alone now, but because of this covenant angisengedwa senginawe. La ngihamba khona ngisahambi, ngihamba ngedwa, but la ngihamba khona sengihamba noNkulunkulu. Mangifika phakathi kwezinto icovenant iyavukime, and icovenant enye bese yasho ukuthi uNkulunkulu mawenza ukuthi ngiyakwenza ukuthi, mawenza ukuthi ngiyakwenza ukuthi, mawenza ukuthi ngiyakwenza ukuthi. It's a covenant. But lo covenant idinga wenza njani? Jehova ngikubonile entabeni yaseMoriya. Uthi angikhuphe noAbraham chapter 22 akade bewufunda emnikelweni. Wathi angiye naye entabeni yaseMoriya ngifike ngimenza umhlatshelo. But when I reach there, mangifika lapha yana entabeni yaseMoriya, ngithema sengithi umntwana ngiyamhlahlela, wasuprovider waveza inqama. Wayesethi ke sengiyazi ukuthi entabeni kaJehova kuyabonelelwa. Le ndawo sekuyaba indawo kuthiwa yikwaJehova Jireh, eyakenze njani akhi altar, because i-altari ulakha nangama event ondlula kuona, ulakha nangezimo ondlula kuzo. Awukwazi ukwendlulela elebangene lilandelayo ungazange wa-acknowledge into eyenziwa uNkulunkulu namhlanje. If uJehova khona kwenza namhlanje uyama, bese uthi Jehova sengiyazi ukuthi wena uyaprovide, ngoba bengingenayo umhlatshelo kumele ngisacrifice ngomntwanami, kodwa kuthe sengiyosacrifice ngomntwanami wena uprovide ngenqama. Kusho ukuthi entabeni kaJehova kuyabonelelwa, wenqabile nomfana wami kodwa nginikeza i-replacement instead of Isaac. Tshela seduze wathi makhelwane, yonke indawo la uJehova ekwenzela utho khona awuqhubeki nejeni uyama wakhe i-altar, awuqhubeki nejeni uyama. Bese uthi Jehova mawudumiseke ngalokho kwenzile, awuqhubeki nejeni uyama. Bese wenza icovenant njenga chapter 28 incwadi kaGenesis. uJakobe ngesikhathi efika lapha ebalekela uEsawu umfowabo, wafika wadonsa ehlani itshe waqamela kulo. Uthema iqamela kulo kwavuleka imizulu, wabona umkhwelo wey'ngelosi zenyuka zehla. Wayesethi hayi, leli phupha lijwayelekile, kodwa kusho ukuthi le ndawo inoNkulunkulu. Wavuka wathatha itshe akade eqamele kulo, waqhumeka phansi, wathi sengakhi i-altar. Awutshela seduze wathi makhelwane, yonke indawo esihamba kuyo uJehova lasilwela khona siyama, bese simdumisa ngalokho akwenzile ngalelo langa, ngalo nyaka, ngaleso sikhathi, ngalo mzuzu, ngalelo minute. Awutshela somebody shout amen. Just seduze uthi siyama, bese siyamdumisa. Uthi lona ba Jehova sendlulisa ukubonga, athi sekukaningi
athi sekukaningi, athi sekukaningi, athi sekukaningi, yebo ngenze lokuhle. Akodwa bekho abantu, abekho abantu. Athi siyayidlulisa incomo, athi sendlulisa ukubonga kuwe, athi sekaningi. My question, usengakhumbula nto wakwendlulisaphi? Ngoba uzange wama wase wakhe altare wakhipha umnikelo wakho wathi lokho umuntu bengeka kwenze, lokho abantu bebeyohluleka, kodwa wena Jehova ungendlulisile la. So angikwazi ukwendlula ngathi awenzanga lutho, angikwazi ukwendlula ngathi ayikho into yenzile, kodwa Jehova thatha na indumiso, thatha nanku umnikelo wami as a sacrifice, as ukubonga, as ukutusa, as uku-acknowledge, as ukuphakamisa. Kumaya kashata hela basaya. Funda Chawe 5 and 6, chapter 50 Mahubo 5 and 6. Yebo. Chapter number 50, Verse 5 and 6. verse number 5 and 6. Ona cha ungathawukho. Hallelujah. Verse number 5 and 6. Yeah. Buthelani kimi abangcwele bami abenza isivumelwano sami ngomhlatshelo. Bamba oseduze buthelani kimi. Donsani bonke abangcwele bami abenze isivumelwano, covenant with a sacrifice. Kodwa amen awukhoneka. Njalo seduze wathi makhelwana asikwazi ukumdumisa nje ngendebe kuphela, kodwa simdumisa nangakho konke sinakho. Sithi baba thatha iphunga liphakame, iphunga lomnikelo wethu liphakame. Why? Because khona abantu abadumisa usathane ngemnikelo yabo ukuthi akufe wena, ngoba an opposite of ukuphila ukufa. Khona abantu abakhambela ukuthi ifa, ukuthi mawungaphumeleli, kodwa sondezana abangcwele nibabuthele abadumisa mina ngomhlatshelo. Yebo Chawe. Izulu lishumayela ukulunga kwakhe. Izulu ke liyawushumayela ukulunga kwakhe ngenxa ye-sacrifice. Ngokuba uNkulunkulu ungumahluleli. Base bebuthene ngokuba uNkulunkulu njani? Ungumahluleli sela. Ungumahluleli sela. Uverse bani lo? Verse number 6. Verse number 6. Ngokuba uNkulunkulu umehluleli sela. Njalo sethu zathi makhelwane, a sacrifice is where you make a covenant with God. Kodwa kunekhuluma kancane nayithitivate kangaka. That is where you make a covenant with God. Uyazi ukuthi kunabantu abanama covenant abawenzayo okusekunzima ukuthi baphume kuona. Because akekho umuntu ohamba aye endaweni ethile ayokwenza a covenant. Ngiyezwa ukuthi nale ibaluleke ukuthi ngiphinde ngikhulume kulabantu ababengekho, kodwa ngiyezwa ukuthi le kuzomethi ngiyikhulume. Siyaseduza ukuthi makhelwane Bishop le uzoyikhuluma ke. Khona abantu abagijime bayokwenza ama covenant. Kuyashisa khona. Yeah. Khona abantu abagijime bayokwenza ama covenant. Mtshela bayokwenza ama covenant. Washela wena waqoma, kanti uqoma umuntu one covenant ongayazi, secret one. Izobaba ke leyo njenge Joseph uzile izobaba kakhulu. Washela wena, sisho sonke washela wena, ngiyazi akushoke. Wenze njani wena? Nalo shelo omunye ngoba nabesifazane lezi insuku bayashelana bona. Nawe nandoda uqome. Kuyashelwana lana. Mashela shelana. Kushela sasazi kweshela besilisa kodwa nabesifazane sebeyashela ke manje. Ofuna sibamba umhlangano ukuthi nanike zobani imvumo yokweshela.
ungasethusi ngokuthi siyalingana silingane enyameni siyalingana kumoya futhi ngekwe order nje kaNkulunkulu wena awulahlekelwe nje mawungwesifazane ngitshela sethi awulahlekelwe nje akufanele ukuyixanga abafana waphela kanjalo amen awuyena uAdam uAdam olahlekelwe not wena ungolahlekile funwa uzutholwe into ebhlungu ukuthi uvume ukuthi utholiwe kanti akakatholwa ugcine wedlula nengane usuyishiyile usawucinga ukuthi akuyena niloya umunye ngoba enye danger ukuthi uzama kuba ubambo olufithe esikhaleni kanti awusiyena kodwa angisho ukuthi ngithini lapho nase ningibuka kanjena manje ngicela umtshela sethu uzothi ufunwa wena ngicela iphele into yokweshelana ningabesifazane ngicela utshela makhona osifazane iyeka lento makhelwane yokushela ayiyeke ngempela ayinawo amandla khuluma nalo sethu uzothi makhane ungwesifazane weshele yeshelwa ungasheli nansi into akunankinga kweshela akunankinga kweshela kodwa khonto inkinga ukulala before ulale ufuna ukucheck ukuthi ulala nomuntu onjani sengisho wena kungenzeka ukuthi ukhona lana nje ngicela umthethizo baba leAsha ufuna ukucheck ukuthi ulale nomuntu onjani ngoba mhlawumbe ngenze ethi inkinga zakho zaqala mhla ulale nalo yamtoro khona ngizwa ngempela ayikhona ngizwile ngenze uthi inkinga zakho zaqala mhla ulale nalo yamtoro somebody shout amen now kukhona abantu abayizangoma hayi ngoba beyizangoma ngizayisho le ngicela nje ukuthi angazi iphi camera engibukayo yile engibukayo ngicela ukuyisho nala le statement sami ngisho ngangibuza ngilele ungivuse ngizosiphinda kukhona abantu abayizangoma hayi ngoba kufanele kodwa bayizangoma ngenxa ukuthi babethanda ukulala behamba belala and lokhu kulala kuza nama consequences mawulala ulala nomuntu kanti uphuma enyangeni kwamhlaba uyalingana bamgcaba enyameni bamgcaba egazini lakhe bamfaka izilwane wena uzolala naye kanti sewutransfer izilwane from kulo muntu lo uyidopha uvuka ekseni ubonga uhambe kanti ubonga izilwane kanti uzoyithapha uphinde futhi uhlukane nalona uthola omunye obuya eLimpopo kuthiwa kwesamanapha kuyashithakatho eLimpopo akushongo mina amen akushongo kwasho bona obaba uChawuke bathi akudlalwa lapha eLimpopo kanti uzohlangana nensizwa ebuye eLimpopo kade nayo yokwenza into zayo izilwane zakamhlaba yalingana zizazi izilwane zaseLimpopo uyidobhe wena ngesex uphinde futhi uhlangane nomunye obuya leSwazini kuthiwa ngale kwesikaMavimbela abadlali ubuye uhlanya khona umuthi wakhona uyahlanyisa eSwatini utholo waseSwatini obuya khona iSwati mbambamba uthandane neSwati mbambamba hawu wena nakhe awulale ngesikhathi ulala sewunezilwane zakamhlaba yalingana unezilwane oyidobhe ngesex zaseLimpopo nezaseSwatini ziyaxabana zodwa ngaphakathi uma ixabana zodwa ngaphakathi uzwakala sewubhonga kanti akubhongi wena awunayo ibase wena kahlehle wena unesoprano wena kodwa mawusubhonga ubhonga ngebase ucabanga ukuthi yini ekwenza ubhonge ngebase awuthi ngathi yababa ke leAsha lemtshethi yababa leAsha ngiyaphinda futhi ngithi mina wena ubhonga ngebase kodwa unesoprano wena
hawu intombazana le kanti xabana izilwane ngaphakathi ziyashayana ezase emhlaba yalingana ishayana nezase Limpopo eSwatini tshelo seduze ukuthi makhelwane akusibo bonke abantu abayizangoma kufanele abayizangoma babantu abanye abayizangoma ukuthi babethanda ukuhamba belala. Kwenze kulala nomuntu ocast uvela ube cast. Kwenze kulala sometimes I don't know angazi bekhona ozobreak icase kuwe. Angazi konke njalo kodwa ngathi ngajwayela into ukuthi icase isiqalekiso siye sijwayele ukuba sisidle sibusiso ngenxa unganaki kwakho. And uNkulunkulu wenza lento engishilo ukuthi uma ulala nomuntu oqalekisiwe uNkulunkulu ukudedela ngamabomu enza uNkulunkulu ongenamandla abe namandla phezulu kwempilo yakho ngenxa yecarelessness yakho. Kube ngazi ukuthi labo uNkulunkulu banamandla kanti carelessness yakho. Isikhathi asekho la. Wechawe woza la. Washiya microphone nakho konke lokho. Zawenza le example. Ngicela ungiphe uvaseline. Ethu uvaseline. Onanku uvaseline. Ngicela ungiphe lokho lip gloss lokho. Enembala ohlukile. Not or transparent, no more pink or red or what. All right. Thani kuyashuba makhelwane. Uyazi lokho ukuthi engizokwenza manje yini ilento ebizwa ngithiwa isoul tie. Soul tie, just said it's soul tie. Cela wesifazana oyedwa. Let's all right. Cha yini ukhethe? Khangeza. That's all right. All right. Oh, let you left today. All right. When sishadisa sithi let the two shall become one. Wawayinaka into ukuthi abantu mabeshadile noma bengafani bagcina sebefana. Kodwa abashada bengafani. Bangaka bathi sayina bishop lonto le. Abantu abashadile nje mase sewubala iminyaka bagcina befana. Ugcina uthi ngathi udadewabo lo. Ngathi umfowabo lo. Yini yazi kwenziwa yini the more bembatha ndawonye. Ngiyahloniphisa ngenxa Sunday school. The more benze njani bembatha ndawonye. Lo omunye uthulula ama jeans komunye nomunye uthulula ama jeans komunye. Ayingiphinde futhi. Kungcono uma nishada nilingise laba okuthiwa wathi baphila ubungcwele ngisho sebeqeda ukushada. Kuthiwa bathi mabefika ku honeymoon. Omunye wama ngale kombhede. Nomunye wama ngapha kombhede insizwa yama ngapha umakoti wama ngale. Wayesethi yena inkosi sesicela umntwana wathi receive in Jesus name. Owesifazana ngalethi I receive. Kwathiwa receive in Jesus kusho la ngapha receive in Jesus name. Omunye ungale omunye ungapha omunye ungale omunye ungapha. Kwa receive wake kwaphela iminyaka umntwana engalokhozi kanti kufanele bembathe nje ukuze kuthwala umntwana manje balokhu befuna ukuthi receive bacanda fire ngisho nasendlini ngoba ezenze inkinga lezo ucanti uma uqeda ukushada ufuna kuhamba uyothi fire nangali cha. Enye into edale inkinga nasemshadweni yabazalwane ukuthi bayathanda abazalwane ukuthi bafuna indoda ibe indoda esesontweni noma isikwayo. Kufanele ibe kwayo ishaya umthetho kwayo. Bese kufanele ukuthi riba shanta khuna masaya kanti uma ithetha nje kufanele ithethe. Ithethe sekwa wena.
And yesterday I was watching live sengibuya Eastern Cape bengihamba sibudlala wona usuphela live ka Dr. Stigum uBishop Potwana spoke into powerful kabi wathi one enye izinto laba imshado yamanje umfundisi ashade unkosikazi bese unkosikazi automatically kube ngathi khona injection engenile usewumama mfundisi usebizwe nini ngoba kabizwanga umuntu obizwe indoda wathi manga correctwa lokho ingakho amabandla ezophela ngoba bafuna ukuba omama mfundisi bajahela onto leyo kanti akanayo ngisho encane calling umuntu obizwe indoda. Number 2 wakhuluma into powerful kabi into esibili ayikhulumile ileyo ukuthi whenever indoda iganwa unkosikazi iganwa umuntu bese lo muntu omganile lowesifazana ahluleke ukuthi indoda ibe inhloko ekhaya acabanga ukuthi indoda kufanele iqhubeke ithi limashanta noma isekhaya uma isekhaya ilungisa into zomuzwayo mayisesontweni kumele ukuthi ibe sesontweni manje ezinye zezinto lesiyahlukanisa sikwenza kanje sifuna ukumbona evutha uma esevutha esontweni awumazi mayisekhaya ukuthi unjani wena ubona omunye umuntu lapha uyindoda ekhaya kodwa kulungile asikho lapha uchawe nangu uSmith Street uhlangana no Penny angithi yabona uchawe ayesethi uchawe umuntu nje ibhing angisho njalo ngikhonto ngizothi ngithini imillionaire okay kodwa ke sisuke kuyimillionaire uchawe ekhaya kuba kanangishiya indlu akanalutho uyixakekele nje akalali yabona nje uyixakekele ahlangane nalo sisu somabhizinisi ngenza ngamabomu nangu chawa ngithi siyambotho right uma nje bethandana banankinga behlukene kodwa inkinga iqala mhlaba eyolala ku exchanger u50% kachawa uya ngapha kupheni u50% kapheni uya kuchawa mhlaba evuka ekseni bavuka sekunje nalo uhamba nento ethile yalwa kadelele naye kusho ukuthi khona umuntu ohlephula into ethile yakho then uma sekuqhutshekwa ijeni nehlukane ngomlomo kodwa nehlukananga wherever you go uhamba nawe uyamuzwa mhla iphathe kabi uyamuzwa mhla engenankinga uyamuzwa mhla ijabule uyamuzwa mhla kwenza uzumfonele uthi ngizwe into ethi angikufonele athi ngani uthi ngizwile nje kunento ethi waze ngani angikho right kanti u50% unyakaze kuwe manje ke lento yamasoltai i-dangerous kakhulu ngoba ingenye izinto kufuneka ngoba lo muntu nomuntu usubmita kwi-altar ethile uma uhlangana nomuntu osubmit kwi-altar elibulalayo uyobulala yonke into akade usuyijulukele amen mncane ngiyaphinda futhi uyobulala yonke into akade usuwenze njani uyijulukele hayi manje sabizana ngothambo leKentucky akunankinga isikhukhukazi sama akunankinga thambo lani lamthuthu akunankinga kodwa inkinga once nenze njani nalala now the danger ke futhi iqhubeke uhlukane nochawe uphena ayolala nomunye kusho ukuthi useno 50% kachawe no 50% walo ayolana naye kwijeni uzohamba buya mkhumbula uchawe amfonele ingakho kunabantu okuthiwa wahamba washada kodwa wabuyela kubaba wengane nase ningibuka kabi manje ngiyakhuluma aze ngihlangane nestory sinjalo ukuthi wahamba wenze njani washada kodwa wayesenze njani wabuyela kubani kubaba wengane yini embuyisela kubaba wengane wahlukana naye kodwa akangahlukana naye aze ngihlangane nestory sithi wamfundisa waze wasebenza uthema isesebenza wathi awuyona itype yami waya kubaba wengane amfica enengane encane wayikhulisa ingane encane eyithatha njengeyakhe kodwa mhla ingane lencane sithi graduate graduate abani ingane encane sekhona lo step bani lo baba owayilahlayo anganikezwe ithikithi loyikhulisile anazi into enjalo
Manje iquestion ithe uma kuthiwa wendlule kubafana abaningi uyozuphavumula uphavumula lo kanti kade kuyistraight sakho ke lesohlangane naso namhlanje enza iphuthe encane bese uthi kodwa njalo namadoda kanti awuli nalo phambi kwakho ulwana laba Joseph uzathi makhelwane kuyenzeka mangadeliverishwanga ngisho usuhabashika kodwa uthothi in your spirit uhamba nabantu ama altar ongazange wabhodloza Joseph uzathi ama altar ongazange wadibhize khuluma noseduze ukuthi makhelwane ibhasobhe leyo yini ekukhumbu ekubuyisele emuva kulomuntu wabreak umntombi bakho yini futhi eyenza umzonde kangaka umzondiswa ukuthi there was blood involved ngimfuna kumbona nala njengoba ethi ngimfuna kumbona mawushintsha umfuna ngempela njengamanje uthi ngimfuna kumbona kodwa into ayisho ngomlomo leyo kahle hle usho ukuthi ngiyamfuna ngempela ngoba umuntu wenze njani owabreaker umntombi there was a covenant yasilwayo kukhona abantu into zabe imile kanti bahlangana nabantu abarong ngokwamshado kahle hle bekufanele ukuthi uma kuzoshadiswa kuqale kwenziwe ideliverance yabantu ababili abazoshada ukuze bengangena emshadweni nama altar wrong ayengiphinde futhi ngokomshado nje mawubantu bayokwakha ifamily bekufanele beqale beye kwi-delivering class bayodeliverishwa bethandazelwe kususwe zonke izinto kuthandazelwe kupraykwe ngoba ushenge nje angimazi ukuthi wayinani ubutheleza angimazi wayinani usokalisa angimazi wayinani umvulana angimazi wayinani kufuneka kuyodilwa nobuthelezi kudilwe nosokalisa kudilwe nobani before siyothatha umntwana kaNkulunkulu simhlanganise nomntwana kaNkulunkulu ngoba mangenzwanga njalo soba nomntwana kaNkulunkulu kodwa ohlangene nezinto ezibefore umshado uthothi uyaphambili uyemuva uyephambili uyemuva uzwakala sekuthiwa bayakholwa kodwa lengane ifuza uphondo lwendlovu kanjani sindisiwe kube khona ingane izalwa yimo sindisiwe efuza uphando lwendlovu ukuthi kwathandazwa kodwa kwangayenziwe deliverance saqhamuka sesithi let the two become one without a deliverance manje ke hlala phansi siyabonga hlala phansi amen anginishadisi ke njalo kodwa ngcono umdala lo ingane le amen kwenzeke kahle kwasukuma umdala nengane ukuze bangathi mabesuka bethi sashadiswa ubishop uma ngezwe khonto enjalo chawa ngisho ukuthi ngithini ngiyomukela phela kodwa ngeke ngisho ukuthi ngithini kodwa chawe somebody shout amen Tino sethu uzathi makhelwane nalezo zinto ufuna kuyiqaphele qaphela qaphethu ulala nomuntu ama altar kuba impilo yakhe injani nje sethu uzothi impilo yakhe injani akulalwa ke nje akulalwa vele nje akulalwa sengisho ukuthi kwakhona emshadweni after honeymoon ngoba abanye bathi beqeda nje ukushada ubophela umshado kanti kuhlangana ama altar alwayo not bona kulama altar somebody shout a covenant somebody shout a covenant if an evil altar can produce ngithi bazoletha into yokusula izandla if an evil altar can produce a curse and an altar of God can produce a blessing altari lobo mnyama lingadedela isiqalekiso nelikaNkulunkulu lingadedela isibusiso Joseph uzathi ngadedela isibusiso chapter 22 incwadi kaGenesis verse number 15 to 18 15 to 18 chawe ke Jim 15 to 18 uthandaze yebo Ingelosi kaJehova yayisimemeza kuAbrahama ngokwesibili isezulwini. Ithi ngizifungile usho uJehova
ukuthi njengokuba ukwenzile lokhu ungagodlanga indodana yakho eyodwa awugodlanga indodana yakhe eyodwa. ngiyakubusisa nokukubusisa I will bless you. Somebody shout, I will bless you. Just said to us ukuthi uma evil altar idedela isiqalekiso likhona lika Jehova likwazi ukudedela isibusiso. Come on, somebody shout amen. Somebody shout amen. Thina sethu ukuthi makhelwane malikhona ukudedela isiqalekiso nika Jehova liyadedela isibusiso. Namhlanje sizovusa likaNkulunkulu kwi conference. Sizovusa dedela iblessing. Ngitshela sethu sededela iblessing. Ya, kusukela namhlanje ngoba udedele ngendodana yakho yona yodwezelwe. I will bless you. Ngitshela sethu ukuthi akudedela akubusisa umuntu ongadedelanga. Sendiyozela yini? Ngitshela sethu ukuthi akudedela umuntu ongabusisa ongazange akubusisa umuntu ongadedelanga. Funda chawe. ngandise nokwandisa inzalo yakho Bamake, I will bless you because udedele ngobani ngoIsaac and bese ngandisa nenzalo yakho. Kusho ukuthi isibusiso sakho siyakwehlela enzalweni yakho. Asambe ibe ngangezinkanyezi zezulu bengangeinkanyezi zezulu nangangesihlabathi nesihlabathi sesolwandle solwandle. inzalo yakho inqobe isango lezitha zayo Yangoba isango lezitha zakho. nangenzalo yakho ziyakubusiswa izizwe zonke Khona abantu zomhlaba. abayobenefita because of an altar lakhe uJehova. ngokubulala ilizwi lami Because you have obeyed my word. Somebody shout amen. So Abraham uthi because udedele indodana yakhe ezelwe yodwa, I will bless you. But when I bless you, I will never bless you alone. But I will bless you and bless izizukulwane zakho. Nala khona izizukulwane zakho ihlala khona bayobenefita bezizwe ngenxa yesibusiso engisibeka kuwe namhlanje. But let's suppose it's because of the sacrifice. It is because of a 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 sacrifice. I'm going to bless you because of a sacrifice. It is because of a sacrifice. Today I speak a blessing upon your life and upon your descendant because of a sacrifice that you have offered to me today. The sacrifice that you gave me, it is not a sacrifice that is ordinary, but you gave me a sacrifice that causes pain. Udedele sacrifice ekoza inhlungu. Wathi noma inhlungu yiswa, wathi kodwa ngiyayidedela. I choose to obey your word than to obey my flesh, because if flesh Abraham was complaining, even nomnikelo wakhe was complaining, he sacrificed Isaac, but wavala amadlebe uAbraham when ebuza umfana ethi nazi inkuni nanku nomlilo kodwa iphi imfana ezawuhlatshwa, wathi thula uJehova uzoyibonela. Leyo nto ya declaration yokukhuluma kanjalo, it means uAbraham, he understood God more than anybody else. What I understood God ngoba uJehova ngimbonile ngibheke ngibuye empini ngabona uMelchizedeki ngashisha umzami ngabona ngoba because of my tithing. Why said now sengiyonikela uNkulunkulu ordered me ukuba ngiyonikela entabeni yaseMoriya. Njengoba ngiyonikela entabeni yaseMoriya angiyokulalela abantu noma kungenzakalani. Number 1, wena Jehova ukhulumanga nabantu kodwa ukhulume nami. Wathi angiyonikela entabeni yaseMoriya. Lento ayidiscusswa le awina kuSara. Uthi Sara uJehova uthi angithatha uIsaac ngentabeni yaseMoriya, but lento lena uJehova ikhuluma nawe noma nishadile kodwa bese uyamonyuka. Uthi I
I will never listen and obey amazwi abantu, but I will obey izwi likaJehova. iBhayibheli lithi mayikhuluma uthi kuSawuli, kambe mina Jehova ngiyathanda yini ukuba ngithathe imhlatshelo ibe ibalekile na kunokulalelwa kwezwi lami? Uyazi ukuthi le nto ayishiso yini? Wayishiso into eyi-1. uNkulunkulu uthe kuSawuli akayobulala konke, yena washiya inonileyo kule nkosi uAgagi nakubo bonke. Bese lithi iBhayibheli wathi mayibuya kwathi ubulalewa, kwathi yebo. Wathi kodwa ngizwa umsindo noma ukhuluma usemveni kwakho. Wathi uNkulunkulu akathokoziswa imhlatshelo, kodwa uthokoziswa ukulalelwa kwezwi lakhe. Into uNkulunkulu ayifunayo ukulalelwa kwezwi lakhe more than ukuba wenza sacrifice. Yingakho when you do a sacrifice ungayenzi kanti akazange axoxa nawe, but uJehova funeke ube kwispace la uxoxa khona. Sengihambe nawe ibanga Jehova, yintoni ofuna ngisacrifice ngayo? Because uJehova uyafuna ukuthi uinvolve umoya ingcwele phakathi kwakwenza kwesacrifice. Ungalalela abantu kodwa ulalela uJehova uBaba, who is your Father, who is your source, and allow the Holy Spirit umoya ingcwele ukuthi take over for a decision ukuthi yintoni oyiletha kuJehova egameni likaJesu. Now Abrahama uma seqedile ukunikela uthi ke now ninikelile Jehova, kodwa before ngifike entabeni ngahlukana nezingceku, ngahlukana noSara, ngahlukana nemphongolo, ngahamba ngedwa bengekho abantu, ngaya kwintaba othe sohlangana kuyo kuthi angimemezele ukuthi this is a place of an appointment with God. Umhlaka 1 to 3 August, where we will say, God, siyashiya bonke abantu, siyashiya imndeni yethu, siyashiya bonke abethu nabantu abasizalwa kubo, kodwa siphakama sigibela intaba. Le ntaba esigibelayo wena Jehova khuluma. Yini oyayifuna ukuba ibe umhlatshelo? Funa siyovala. Because you have done what I ordered you to do, I will bless you, not you only, but even your descendant izizukulwane zakho. Uthi even the nations eziyofika izizukulwane zakho ehlale phakathi kwazo ziyawubenefita kule blessing engiyithulula namhlanje. And then akagcina lapho, wathi okubusisayo uyophatheka kulesi sibusiso. Kodwa ukuqalekisayo mina Jehova ngiyamqalekisa. Wabeka abantu, abeka. Sengathi wajela seduze ukuthi isibusiso esinamandla lesi. Esithi wena obusiswayo kuthi abantu ofika phakathi kwabo, whenever somebody acknowledge, identify blessing engiyibeka kuwe namhlanje because of an altar that you have erased, i-altar eliphakamisileyo uthi I shall bless that person who blesses you, but the person who curses you I shall curse that person. I am Jehovah othi sibusise nginikeza sona siyakwendlulela nakwabanye abaseduze kwakho abangalwisani nalento engibeka phezu kwakho, kodwa those who blesses you I shall bless them. Oh, somebody shout amen. But those who curses you I shall curse them. Come on, somebody shout amen. Just seduze ukuthi masizovusa i-altar sizosho njalo kule altar sithi abasibusisayo babusise Jehova, abasiqalekisayo baqalekise, abasifisela okubi akwenzeke njengalokho abakufisileyo. I-altar lizawula lisilwele. I shall bless the one who blesses you. Bless you in Jesus' name. I bless you in the name of Jesus. I bless you in Jesus' name. I bless you in Jesus' name. I bless you in Jesus' name. You come out, I bless you. In the mighty name of Jesus, I bless you. I shall bless the one who blesses you. Oh, oh, oh.
Allow me, Church of Jesus, to announce a bigger day for us. 1 to 3 August, where we will be here raising God's altar. Last year, Fusa Kone altar ga Jehovah. Omelana nawe, kawumelana naye. Obusisa wena, kawubusisa yena. Thinta babili eduze kwakho. Uthomelana nami, kawumelana naye. Ongibusisa mina, uJehova uyakumbusisa. Omelana nami, izulu eliphezulu liyawula naye. Kodwa obusisa mina, uJehova uyakumbusisa. Akusithina sisho njalo. Kodwa uNkulunkulu ekhuluma noAbraham. Uthi no one who will curse you, ngingamkhesi. Kodwa wonke umuntu oqalekisayo, I will curse that person. Namhlanje njengoba siya ku-1 to 3 August, siyophakamisa i-altar. Sithi bonke abantu abalwa nathi, noma bengahamba phi, kodwa thina sifike lona mandla. Khona uyolwa nabo laba khothama khona, uyolwa nabo laba besakhothama. uJehova bashaye ngombani, uJehova bashaye ngombani. Ngiyezwa ngiyadeclare lento engishoyo njalo, uyobashaya ngombani uJehova. Somebody shout amen. Funa sothandaza, ngasahlali phansi. Bamba leli verse lokugcina chaba. Malak chapter 1. Awukodwa Jesu kusho verse number 6. Sime ngenyawo sesiyathandaza. Verse number 6. Malak chapter 1 verse 6. Ufunde kanje. Yebo. Indodana idumisa uyise. Indodana idumisa uyise. Nenceke inkosi yayo. Nenceke idumisa inkosi yayo. Uma nginguyise, kuphi ukudunyiswa kwami? Manginguyise, kuphi ukudunyiswa kwami? Uma ngiyinkosi, kuphi ukusatshwa kwami? Uma kuukuthi ngiyinkosi phezulu kwempilo yakho, kuphi ukusatshwa kwami? Usho uJehova Sebawothi. Usho uJehova Sebawothi. Kinina abapristi enidelela igama lami. Nani nabefundisi enidelela igama lami. Nokho nithi, niyasho nithi, silidelele kanjani igama nibuza lakho mina na? ukuthi nidelele kanjani igama lami. Ngokunikela ngesinkwa esingcolile altari lami. Ngokuthatha izinto eziqhugezayo nilethe altari lami. Bese nithi singcolise ngani na? Bese niyajika nabuza nithi uNkulunkulu sikone ngani na? Ngokusho kwenu ukuthi itafula likaJehova lidelelekile. Niyasho nithi nina lento esiyenza la nomhlangano into edelelekile le. Lapho ninikela ngesilwane esiyimpumputhe, Nithatha indlopho nilethe la. sibe ngumhlatshelo. Nisenze sibe yisacrifice. Akukubi na? Leyo nto ayimbi na. Lapho ninikela ngesilwane esiqhugayo, Thatha ilwana eqhugayo nilethe la. nesigulayo, Negulayo. akukubi na? Lokho akubi na. Mawusondeze kumbusi wakho, Sondela kumbusi wakho. uyakuba nomusa kuwe na? Uyakuba nomusa wawo na uNkulunkulu kini na nenza njalo. Uyakwamukela na? Usho uJehova Sebawothi. Uthi angazi noma nifuna ngikwamukele yini mina lokho na. Manje ake ninxuse kuNkulunkulu Usani kaNkulunkulu. ukuba abe nomusa kithi, Nisho kulemnikele eqhuga kade niletha bese nithi uNkulunkulu iba nomusa kithi. njengokuba ninokunjalo ezandleni zenu, uyakwamukela na? Ake ngibuze ukuthi uJehova senxusa nithi iba nomusa, ngabe uyawemukela yini umkhuleko wenu? Usho uJehova Sebawothi. Kusho uJehova Sebawothi. Sengathi kungaba khona phakathi kweni ongavala izicaba, Sengathi ngakhona phakathi wena ohlakaniphile nombhulelwayo ukuthi ngeke uJehova sizwe anixoshe la endlini avale isicapha ngemuva. ukuze ningabaseli ize Ukuze e-altarini. ningalokho nithandaza nikhala inyembezi kanti nikhalelize. Angithokozi ngani? Usethi uJehova njengoba nilethe into eziqhugayo nje angithokozile ngani. Usho uJehova Sebawothi. Kusho uJehova Sebawothi. Angiyikwamukela iminikelo ezandleni zenu, Ngeke ngamukela umnikelo wena oqhugayo ezandleni zenu. ngokuba kusukela ekuphumeni kwelanga kuze kube sekushoneni kwalo igama lami likhulu phakathi kwezizwe.
Anginendaba nina mani ngidowngrade khona izizwe eziyakungiphakamisa. Ezindaweni zonke igama lami lishiselwa impepho kanye neminikelo ehlambulukileyo. Khona abantu ngakwezinye indawo njengoba nedelela nje kwezinye indawo khona abashisa iminikelo ehlambulukileyo impepho iyaphakamisa kimi. Ngokuba igama lami likhulu phakathi kwezizwe usho uJehova Sabaoth. Phamsi izandla zakho. Sime sonke ngenyawo uma ungakwazi ukuma. Uma phakathi kwenu kungakhona umuntu ohlakaniphile. Njengoba niletha nje iminikelo eqhugayo, angixoshele nina kusho uNkulunkulu. Avala umnyango. Ngoba yonke into enizoyenza seniletha umnikelo odelelekile phambi kwami ehlami. Ngeke ifike imithandazo yenu kimi. Bese thangithokozile ngani. Futhi nomthandazo wena nginakuwamukela. Iminikelo yenu ngiyamukela. Why? It is because you choose into left over. Uyilethe uNkulunkulu. Then God is saying, I'm not a God. Othi mayisenza kuwe enza into ehalf. Kodwa mangikwenzela utho ngenza into ephelele. Asiphamiseni izandla zethu worshipers as you're coming forth. Funa sonke sizosho kanye bese siyathandaza. Sohlabelela. Sithi liphiyali igama lapha bazalwane. Sisi swanga ngalo ayalikhoke alikama alika Jesu alika Jesu alika Jesu Siphamisa izandla phezulu sonke bazalwane. Yabona le ntshumayelo namhlanje ngifuna uyozindla ngayo. If you don't take it serious this sermon, you must know ukuthi khona abantu abahambele amakhilomitha amakhulu bephethe imali ngesandla sabo. Yoba sacrifice on your behalf. Funa semthandazweni. Asambeni bafowethu. Sompisi. Koshana. Asamba. Funa ngizwa amaphimbo ebandleni. Lift up your voice unto Jesus. Liphi elinye igama. Yasisindiswa ngalo. Hallelujah.
Phakamisa izandla bazalwane. I want us siye emthandazweni strong. Just for 3 minutes to 4 minutes. Yazi ngenzeka ukuthi khona into uJehova akhulume ngayo namhlanje. And kuleyo nto uthi Jehova deala nayo empilweni yami. Anamaya kasha. Oh Jesu. Liphi elinye igama. Lift up your voice. Yes, it's in this. Oh, Jesus. Oh, Yali, Kelly. Oh, Yali. Yali, Akasithandaze sonke, akasikhuleke sonke, Baba wethu ongcwele, akasithandaze sonke, vula umlomo uthandaze. Uyinkosi ephakeme. Anamaya kashataya. We love you, Lord. Bayethe Jesu, bayethe dwala laphakade, bayethe nzulu yesimanga. Sonini nandini, sonhlekasi, ngiyothandaza, khulekela amandla akho, khulekela uqobo lwakho, khulekela inkazimulo yakho, bodloza yonke imkhathi, yonke imoya yamadimoni, lonke uhlobo oluvela emkhathini ukudisturb impilo yabantwana bakho. I decree and I declare for your deliverance, for your power, for your anointing, for your healing. In the name of Jesus. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Bayate Jesu. Bayate dwala la pagate. Zulu yesimanga. I feel as we are praying, Church of Jesus, in the spiritual realm, as we are praying, ngezwa kunabantu abazolanda ama-destinies abo antshontshwa nama-altars amabi. Kunama-destinies abo abazowalanda by power and by force. In the name of Jesus. Oh! Set us free, oh Jesus. Jesus, set us free. Deliver us. Deliver us. Oh God. Oh, how I love Jesus. Oh my God. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus. Because He first loves me. Oh, how I love Jesus. Yes. Oh, how I love Jesus. How I love Him. Oh, how I love Jesus. How I love Jesus. Oh, how I love Jesus.
love him. How I love Jesus. Yes, how I love him. Oh, how Jesus. How I love Jesus. Yes, because he first loves me. I can see Shocking. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus. Yes, I love him. How I love him, oh Lord. Yes, I love him. Yes, I love him. Because he first loves me. While sime kanjalo ngenyawo, lungisa umnikelo wakho kubonga. Bazalwane, in my spirit, the Lord is laying this. Leli viki lamaviki, we've got only 2 weeks that is left. Now, Wednesday and Sunday. Wednesday is prayer, Let us come and be part of a prayer. Because now we are about to erase Sizovusi altar Jehovah. But we need to dedicate ourselves ukuba sizinikele thina more than anything else. Kule nyanga lena nje, let us take this month so seriously. But mostly, let us be deep in prayer. Njalo mawuzovusa altar likaSimakade sitha siyalwa. Silwa nanoma ngabe yini singayithatha silwise ukuthi ugcina ungalivusanga. Ugcina ungenawo amandla okulivusa. Futhi sikwenze kube khona into ezokudisturb ikususe ebukhoneni bakhe. Ugcina ungayenzanga lento ofanele uyenze. Let us take the offering yokubonga and come with it, bazalwane. Silethe phambili before start isibusiso. Cela sigijime size phambili. How I love Jesus. Oh, I love you, Jesus. Siphakamile sama ngenyawo zethu kanjalo sothatha isibusiso namhlanje in Jesus name, amen. But before sithatha blessing, kukhona yabona abanye bathu cash, abanye bathu kish, abanye bathu yazi kuba negama nje amaningana esimeni saphakathi, but once upon a time I spoke with ngaye kuvala conference yabantu abasha when ngijoin sime ngenyawo sothatha isibusiso awukhathani njalo ukuya kwezinye indawo ngale siyasikhatha manje phela usabamba ibhakbhaka zamanzi uyobamba indoda ngamanzi. Ngicela ukungakhathali ke nala ukume ebukhoneni benkosi. Awu amen. All right. Ngiyasisemakethe bazali ngayidlalela. Awu amen. All right, that is Ukishi.
ngicela Kisha baningi abangama followers akhe, and I think mina ngamfollowa kudala nje ngisazi nami phela lento yothando nje kwesinye isikhathi umuntu nawe uyathanda uthando ngathi ngakho umuntu okuthanda wazala wekhish yasimshayela izandla eseza ngaphambili. Ngiyakhumbula ngithi somebody ask TikTok, then somebody tag me wangifonela omunye ukuthi khona umuntu ofuna ibandla elikhonza ngalendlela ayisho ngayo, washo ukuthi ngicela ibandla elikhonza kanjena nje. I bamfollowa ke basho bathi Rouse nakampostoli SD Mbuyazi, kusho ukuthi ngabona ukuthi Holy City kampostoli Mbuyazi neDurban ngapha into enamandla esimini saphakade eThekwini. Ngicela sibingelele nama followers amaningi, ama TV ayisabuka sekwabuka bona, ama content bani kuthiwa yini content yini yena ke leyo nto leyo akayisibingelele esimini saphakade. Ukhona akafuna ukuthi alisho. Ngiphakamisela mehlo wami kuwe msindisi ubaba mongameli, obaba bonke, omama bonke, ama-elder ebandla, abantu abasha Sunday school. Igama lami ngulungelo kahle kahle wakaMathe. Lela khishe lalapha endaweni zokudlala. Ngulungelo wakaMathe. Ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu, ngiyajabula uba phakathi nabazalwane. Ngikhona ngumuntu okhona baba, sengikhona nje. Ngingasho ukuthi ngikhona, ngiyabonga kakhulu ithuba. Limake before uhlale phansi. You know bazalwane, when we grew up as a Kolweni, we have to have ama levels la khona sikhula khona enkosini. You know ukuthi ngingashumayela strong ngo chapter 19 uLuka. Kodwa uverse number 10 wakhona indodana yomuntu izokufuna nokusindisa okulahlekileyo. I'm going to tell you this. Yini menze wafuna isonto elikhonza kanjena ku social media. Kusho ukuthi kukhona into evuke kuye yokuthi ufuna lo nkulunkulu. Now uJesu bengaye emakhaya ayofuna abantu emakhaya bebuka ama TV. Kodwa uJesu beya efika abantu ayo invader ispace sabo ukuze kwendlula umlayezo. Give you a lokhuzana example. Simxolela abavangeli bathi waye loyasisi loyana wayishintsha amadoda, wayengawashintshi ngasilungisa leso statement eSamaria. Wayengawashintshi kodwa wayinebhadi lokushiwa amadoda. Ethandane nala ashade naye imshiye aphinde futhi ashade no. Ufika kuJesu semahlanu. Wafika ese4 kuJesu amshiyile usenehlanu. Lehlanu uthi akanayo indoda ngoba akayithembi ukuthi uzoyifica nekhaya. Uyalwazi udaba mawusushiwe kakhulu amadoda awunendaba noma usushade nale ngoba awunayo ishoti. Kodwa uJesu eSamaria uyazi ukuthi wenze njani, ngizokunika izinto. Esinsikhathi kwesinsikhathi abazalwa labaxosha abantu ofune ngabangena ngaphakathi laba bangaphakathi. uJesu kwabiza ukuthi athume uFilipi abathume esitoro ukuze azodila nomSamaria. You know ukuthi ispace akuso siyasidinga kakhulu ukuhambisa ini ivangeli. Uma yena kungavela igift yokuthi wazalwe efihlweni kuyena. Kukhona abantu abanga 18 million mangaphosisi
abalayika ilokhuzane yakhe 18 million. Kukhona abantu abangasondela through ukuthi yena sekuvela into kaNkuluNkulu efihlwe kuyena. Kodwa iqale kephi? Azange acwaswe mayifika phakathi kwabazalwane. Wathi mayifika wenze njani? Wa welcome ngothando. Bangambuka ukuthi umuntu uvelaphi. Ngoba enye danger esilimaza asinabo abantu abayenkosini ngoba sinento yokucwasa each and every time. Siyasidinga ispace sakho. Sisidinga ukuthi si-invade kusona sindlulise uJesu. Kungasasho thina kodwa kusho wena ukuthi bazalwane kukhona inkonzo enamandla. Ebamema kade bazi ukuthi ukulesa space lesiya njengo creator ngazi what khona lokho. But uthothi ngapha usekhuluma nabo abadonsa abalethe enkosini siyasidinga ispace sakhe for the kingdom of God. Abantu asingabacwasi sebefike phakathi kwethu. Asiba welcome ngothando. Angisho ukuthi bakucwasile uthando lunjani ufike oqala bawuqala ufike. Hayi lokho ngifile ngizizwa ngisekhaya kakhulu ngiyabonga. Wow. Kumnandi. Siyabonga shaya izandla ezinkulu. Siphamisa izandla siphamisele phezulu. Let me just speak a blessing to each and every one. Oh God, Father, I pray for a blessing to each and every one okhona phakathi kwethu. Sesiyahamba uNkulunkulu umthandazo wethu uhleli kule nyanga ukuthi masiqala inyanga ka8 1 to 3 August. Akube khona i-turnaround, abanye inkosi khona i-turnaround oyenza njengamanje. Empilweni zabo through ama sermons ne preaching ne teaching. May you change their lives. And I pray moya ingcwele ukuthi sengazi ukuthi ungavula iminyango phezulu kwempilo yabo. Nithandazela ukuthi inkosi noma kugwadule kodwa nankosi ivula umthombo neyiphethe uqhumisa amanzi. Leli viki esiqalayo inkosi yiviki lendulela u2 weeks ukuthi sibuye size kule ndawo sothi nanti altar lakho inkosi malivuthe. Umthandazo wami uthi inkosi iqinisa wonke umuntu ngegama lika Jesu Christ waseNazaretha. Ibandla lithi amen. Ibandla lithi amen. In Jesus name. All right. Nkathi semele kanjalo soxhawula ungakaxhawuli. Ngicela ukulungisa kulokho kukhona abantu abanga understandang njengoba si